Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibanda okubingelelayo ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngikubiza ngendlalifa izulu ngoba ngifisa ube yiyona. Ukuze uma ungeyona noma ungayiphili impilo ofanele uyiphile, usale usuyiphilela nje ukuthi ngithe uyindlalifa yezulu. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa ngosuku lwanamhlanje. Muhle uNkulunkulu wethu, ngibonge kakhulu labo abaletha abantu. Ngiyabonga kakhulu. Izinga lokuphuma lithe ukwehla. Izinga lokuphuma lithe ukwehla. Ngiyazi-ke ukuthi mase ngisho njalo abebesaba ukuphuma sebezophuma begijima. Hhayi, phuma uma uthanda ukuphuma. Uyozisola uwedwa sobe singasekho lapho. Kodwa siyambonga uNkulunkulu ngalaba abahlezi. Siyambonga uNkulunkulu ngalaba abalizwayo balenze izwi lakhe. Siyambonga uNkulunkulu ngalaba abafakazayo. Simbonge uNkulunkulu ngalaba abaletha abanye umqhele wabo ezulwini lokhu abakwenzayo. Wena okwakho uqikelela ukuthi lo muntu uyahlala asizakale njengoba nabanye kanye nawe nisizakala. Ngiyacela ukuthi siye emkhulekweni, siguqe sikhuleke, sibonge uNkulunkulu wethu ngosuku, simnxuse ukuthi abe kanye nathi ngomoya wakhe oyingcwele kuyo le nkonzo. UJesu Kristu uyinkosi. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyaguqa phambi kobuso bakho, siyabonga uthando osithande ngalo. Siyakubonga Nkosi kakhulu. Ngiyakhuleka ukuba Nkosi ubukhona bakho kuleli khaya lezwi kubonakale kuwo wonke umuntu. Siyabona Nkosi thina osiphila amehlo kamoya nemizwa, kodwa khona abangaboni. Ngiyabakhulekela Nkosi ukuthi ubasize. Ngikhulekela abagulayo manje ukuba baphiliswe noma ngabe uphethwe isifo sini, ngoba zonke izifo ziyaguqa kuwe. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi, ngiyaziguqisa. Ngiyaziyala izifo ziphume kulo mzimba ziye esihogweni ziyokusha, ngoba ukufa kwathola amandla ngoba sekunesono. Ukufa, isono siwudonsi lokufa. Ngiyakhuleka-ke Nkosi, qalekisa udosi lokufa oluyisono. uNkulunkulu wethu, siza abantwana bakho baphenduke babuyele kuwena, ngoba uyokwenza ukuthethelelwa kwabo kube kukhulu. Siyabonga Nkosi, ngiqalekisa amandla obumnyama, ngikhulekela abangasebenzi bathole imisebenzi, abafuna iy'kole bazithole, abafuna u-NSFAS bawuthole. Nkosi ngiyakhuleka, ngikhulekela bonke abantwana bakho ngey'ndlela zabo, uyakwazi abakudingayo. Ngiyacela Nkulunkulu wami ukuthi ubenzele, wenzele nje igama lakho udumo, ukuthi udunyiswe kulo mhlaba. Kwaziwe ukuthi ukhona uNkulunkulu ophilayo, khona uNkulunkulu odalile izulu nomhlaba, ukhona uNkulunkulu owanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa uJesu Kristu waseNazaretha. Ukhona lo Nkulunkulu okwathi sembuyisile uJesu ekhaya, wathumela umoya ongcwele, amandla, umoya weqiniso esiphila ngaye, okhulumile ezwini lakho Nkosi, wathi uzohlala kithi kuze kube phakade. Siyabonga, siyabonga umoya ongcwele, siyabonga. Khuluma, usebenze, wenze umsebenzi, ukhomba amabala sizingcwelise. Siyabonga uJesu Kristu uyinkosi yethu ephilayo, eyayiphila izophila ingunaphakade, Alpha no-Omega, isiqalo nesiphetho. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Siyabonga Nkosi Jesu, umqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu, owathi uhlezi ekhaya ezulwini, wadela ubumnandi wehla wazosifela emhlabeni, wathwala ububi bethu, wathwala izono zethu. Usuyifezile inkonzo, wahlala ngakwesokunene sikaBaba. Dumo lonke maluze kuwe, sithi uJesu Kristu uyinkosi. Kazimulo yonke yakubaba ekhaya ezulwini. Amen. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa abangcwele. Siyambonga uNkulunkulu, siyambonga uNkulunkulu. Angazi ngingathini, inhliziyo yami igcwele ukudumisa.
indumiso. Uyangimangalisa, angazi wena noma akakumangalisi. Wamangalisa abafundi, kuvuka isivunguvungu, bathi kanti ungubani lo? Lokhu nomoya nolwandle kuyamthobela. Yazi uyisimangaliso uNkulunkulu wethu, uyisimangaliso. Kodwa-ke okukhulu kunakho konke, siyambonga, siyamtusa, uNkulunkulu ongunaphakade, uJesu Kristu waseNazaretha. Hhayi, asiqhubekeni-ke. Khona lokho bekhala ukuthi qoqo, manje kuyangikhumbuza ukuthi ifoni ayikho ku-silence. Kusho ukuthi uma ngingafona laba abathanda ukufona bengabhukhile, noma abanye-ke nje-ke abavele banikwe inamba yami bahlale phekwayo bashaya ucingo, cishe saphazamiseka. Ngiyambonga umoya ongcwele, ngiyambonga uNkulunkulu owenze ukuthi lukhale ngaleya ndlela, sengilivalile-ke. Asiqhubeke-ke sifunde izwi leNkosi. Uzokhumbula ukuthi kunezinto eziwu-5 ebesizikhulekela emkhosini kwa-21 days. Lezi zinto, number 1, spiritual growth, ukukhula kumoya. Okwesibili, spiritual knowledge, ukukhula ekumazini. Ukukhula ekumazini uKristu. Okwesithathu, ukuphenduka okusuka ngaphakathi, spiritual repentance. Okwesine, ukungcweliswa. Ukungcweliswa ngeQiniso. Izwi leNkosi liyiqiniso, ukungcweliswa ngeQiniso. Ilokhu esisebhizi ngakho-ke. Number 5, unity in Christ, ubunye kuKristu. uNkulunkulu wethu uyisimangaliso. uNkulunkulu wethu yikho konke. Masifunde-ke kukaJohn chapter 17 verse 17. Bangcwelise ngeQiniso, izwi lakho liyiqiniso. Bangcwelise ngeQiniso. Sigcine-ke ngaphambi kwezolo sikhuluma ngezinto okufanele zingcweliswe. Saqala sakhuluma ngokuthi uNkulunkulu walingcwelisa usuku lwesikhombisa. Sakhuluma ngokuthi uNkulunkulu wayingcwelisa ithabenakheli yakhe. Sakhuluma ngezingubo zika-Aaron ezangcweliswayo. Zinjani ezakho? Zingcwele nje. Ngesikhathi sikhuluma zika-Aaron sasikuLeviticus chapter 8. Sibuka uverse 30. Ngifuna ukusukela kuyena bese ngiyaphambili. Verse 30, Leviticus chapter 8, Leviticus. uMose wayesethatha amafutha okugcoba negazi elalise-altare, wafafaza ngalo Aaron nezambatho zakhe, namadodana akhe kanye naye, nezambatho zamadodana akhe. Wangcwelisa u-Aaron nezambatho zakhe, namadodana akhe kanye naye, nezambatho zamadodana akhe. Wakungcwelisa ngani? Wafafaza igazi, wathatha amafutha okugcoba. Ngeke ube ngcwele mntakababa lingasetshenzisiwe igazi leNkosi uJesu. Ngeke ube ngcwele mntakababa amafutha angumoya ongcwele engawenzile umsebenzi empilweni yakho. You can only be holy once the Holy Spirit has taken over your life. Fanele umoya ongcwele ayithathe impilo yakho, ayiphathe ngesakhe isandla. Then that is when you can be holy as he is holy in heaven. Ngakho-ke kubizwa ukuthi bazalwane, sihlanzwe ngegazi likaJesu ukuze ube ngcwele. Uvume izono zakho, uzilahle ezinyaweni zeNkosi. Busisiwe iziphambeko zakhe zithethelelwe. Lisho njalo ihubo. Busisiwe iziphambeko zakhe zithethelelwe. Okubuhlungu opposite yalapho uqalekisiwe, izono zakhe zingathethelelwe. Abantu bayisukele bayifake phansi kwesiqalekiso. Ukhona umusa wasezulwini okufanele ulande isibusiso ngawo. Wayifafaza ku-Aaron ingubo, uMose ingubo zika-Aaron, no-Aaron uqobo. Ziyangcweliswa ingubo. Ngathi ngihla ngikhuluma ngalento, ayingcweliswa into ongafanele ingcweliswe. Awuzuthi ungowesifazane uhambe uyothenga ibhluku bese uthi uzolikhulekela ukungcwelise. Awuzuhambe uyothenga amacici uthi uzowakhulekela uwangcwelise. Awuzuhambe uyothenga iweave uthi uzoyikhulekela uyingcwelise. Akusebenzi kanjalo.
No, asingcweliswa isono, ayingcweliswa into engangcweliseki. Yakuzwa lokho? So-ke singcwelisa izinto efanele sizingcwelise. Ngamanye amagama uzokwazi ukuthatha imoto eyilahle entshontshiwe eduniwe kubantu yahijackwa ukuze uzoyithandazela uyingcwelise. Cha, akuhambi kanjalo. Angidluleke siqhubekele phambili kuLeviticus 21 sibone ezinye izinto ezingcweliswayo. Noma mhlawumbe ngingakafiki lapho. Leviticus 27 ngithe 21, I'm sorry. Leviticus 27. Izinto ezibalwayo la. Uverse 14, nxa umuntu eyakungcwelisa indlu yakhe ibe ngcwele, uJehova umpristi uyakuyilinganisa uma inhle noma imbi. Akufuna ukuqhubeka. Indlu iyangcweliswa, ikhaya okulona liyangcweliswa. Ulenze libe ngcwele phambi kukaNkulunkulu. Uqolo. Ngakho-ke kubiza ukuthi uhlale endlini engcwelisiwe, uhlale endlini engcwele, engakhiwanga ngezinto zokwebiwa, engakhiwanga ngezinto zokuntshontshwa, engakhiwanga ngezinto ngemali entshontshiwe, noma into ethengwe kubafana, noma into eyakhiwe la ephume ngo-backdoor. Akusebenzi kanjalo. Yibani ngcwele ngoba mina Jehova uNkulunkulu wenu ngingcwele. Siyayingcwelisa indlu. Nensimu, mawufunda uverse 16, uma umuntu eyakumngcwelisela uJehova ingxenye yensimu yefa lakhe. Yabona? Ungcwelise insimu yakho noma ungcwelisele uJehova ingxenye yefa lakho. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi uhlephula ifa lakho unikele kuNkulunkulu ngoba ngesikhathi uyinikela lento uNkulunkulu ingcwele. Immediately uthi lento ingekaNkulunkulu isiholy leyo nto. Ake sigxumise kuverse 30 lakhulunywa khona ngokweshumi. Kuthiwa nokweshumi konke kwezwe, okwembewu yezwe noma okwezithelo zemithi, kungokukaJehova, kungcwele kuJehova. So noma yini eyingokweshumi ingekaJehova ingcwele. So uma-ke ungcwelisa insimu yakho uyabela uJehova isingcwele. Kusho ukuthini lokho? Ake ngilinganise, ngiyalinganisa. Ngiyacela ningi-understand, ngiyalinganisa. Uma nginensimu engama-hectare awu-2, mhlawumbe emsebenzini kaNkulunkulu kunabantu abahlalayo, laba bantu abaphila ngokufanele badle ngoba bondliwa la ekhaya emsebenzini kaNkulunkulu. So kusuzongcwelisa ihectare elilodwa ngokuthi uthi konke okutshalwe kuleli hectare ngizokusa emsebenzini kaNkulunkulu. Akuselona ulibo manje futhi akusekhona okweshumi. Usungcwelise ingxenye yensimu. Usho njalo bese uma umuntu yakungcwelisela uJehova ingxenye yensimu yefa lakhe. So ukuthi uthi lensimu kusukela la kuyala konke okuyovunwa la ngeke ngikudle ngokuhambisa endlini kaNkulunkulu kusiza abantwana bakaNkulunkulu. Ilokho ukungcwelisa insimu. Mawuthanda uyingcwelise yonke ukuthi awudli wena, uzotshala nje, ushaya ukhula, uthathe uhambise endlini kaNkulunkulu. Itheke ngiyalinganisa ukuthi ukwazi ukuzwa, u-understand kusho ukuthini ukungcwelisa insimu. Uma insimu ungayabelanga uJehova uyakukhipha okolibo, nokweshumi uyathanda, mawuthanda uyakukhipha. Uma uthanda ukuconvert uhamba ukudayise bese uhambisa imali. uNkulunkulu uyakubusisa ngalokho. Kodwa uma usubusisa insimu usuyithathe wayinikela kuNkulunkulu isinge yakhe. So-ke sibothola-ke la ukuthi indlu yakho ohlala kuyona iyangcweliswa, insimu oyilimayo iyangcweliswa,
Isikhathi esilimele bese ngifuna ukuthi ngichaze nokweshumi ukuthi nakho kungcwele kanjani. Siyambonga kuNkulunkulu ukuthi uke ube kanye nami kule nkonzo. Uma ulaphaya ku-YouTube ngiyacela usubscribe. Ngesikhathi uyishare kuyena umcele na subscribe. Siyacela senxusa abazalwane ni subscribe ukuze uma ingena inkonzo ukwazi ukuthola notification nawe uyithole. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu esimkhonzayo. Siyambonga uNkulunkulu wethu, siyamthanda. UNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu ozwelanayo nabantu, uNkulunkulu ohlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu Yise. Masiguqe sikhuleke simbonge uNkulunkulu wethu ngothanda sithanda ngalo. uNkulunkulu wethu nomusa siyabonga, udumo lonke lungolwakho. Siyabonga Nkosi ngale nkonzo, siyabonga. Siyabonga uNkulunkulu wethu nomusa, siyafunda. Uyasifundisa ngomoya wakho ingcwele. Ubusisiwe ofundayo enze. Busisa-ke Nkosi wonke olalele, nikela kuwena konke usuku lubusiswe kulona loyo lalela inkonzo manje. UJesu KRISTU UYINKOSI. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Babunzibando valelisayo. Uthi ube nosuku oluhle, usuku olumnandi, usuku olumdodi, uJesu KRISTU UYINKOSI.